Ya, Ngikhamba. eyi, bangistress lento be-Valentine yazi. Yazi inkinga ufuna ukuthi ngithengele ezinye izinto ezingakanani, ungayiliste engaka izinto ayinamali. Tshela lo muntu ukuthi umsebenzi. Ngifuna ubreak up naye lo before i-Valentine. Hayi, after lapho kabe ceda ngibuyelana naye bengitshela ukuthi abenganamali ye-Valentine ngoba asisebenzi la. Hayi, Njengoba somithisile. Besihamba siza ngabani? ngapha naye lo fanele ngimthengele izinto ze-Valentine. Ngisebenzi. Dala kakhanyise lobu bumnyama. Mina ngiyabaleka mina yazi. Ngi-13 ngiyabaleka, before i-Valentine ngiyabaleka. Nohlale engubeni anda. Hey, yabo. Mayona ukuthi uzohlala nge-under the entire day. Maye umuntu okabakazi uzokufuna. Hayi ngitshela ukuthi ngithathe imali ayikasebenzi. Azikhona umsebenzi ofunayo abantu. KFC. Yahayara. Hayi lesiyani uvele ngihlale ngi-anda. Mali yahayara KFC. Phela lapho bolambile ngelunch. Uzothatha ibhakede ufaka amaphisi ayi-20 uhambe, thatha isinkwa, thatha i-cold drink uziphuzele kamnandi. Ukhiphe amabhebeze lapho emsebenzini. Yabo, ukhiphe lapho ushele ezinye izinto ezinzima, ushaya ama-cold drink. Ceda hambe uMcDonald umthengela ama-McFlurry nani nani. Sokuthanda, bacede nangakuphi next in return. Azi ngisasicabanga namanje. Sabe usebenza i-KFC. Hey baba i-KFC yami mani. Ngasicabanga ngomoya. Uzothini mama sendlini ye-Valentine? Maye umoya nje, yena naye unayo i-Valentine nje loya. Mama sendlini uhlala lele Pitori. Ngikaze ngimbone yazi nalo muntu wakhe. Ayisihle. Ngahlala la umuntu masidlala moya. Uma uthi lapho ubuze umuntu akazibayiswa yini? Ubayiswa ngokuthi badlala i-wrestling kakhulu. Njengoba udla minesh. Asifanele ngiyombheka moya umoya. Hey ngayiphuza yakho bebuhlungu. Hayi, usale kahle ngizombheka ngizobuya kuwe. Into yokuthi akhanyise ubumnyama ngekhandlela. Mtshele. Wrestling. Moya. Hey, unjani Mr. Moya? Hayi, life ngaphi yazi. Hey. Unayo? Bona ngicabanga ukuthi engifuna nje i-3000 mfazi lo. Cabanga 3000. Lithami. Hawu, Youngsters ngiyaboleka imali la. wenza kanco. Mina ngale nto mengijwayelana nalena ekhulelwe. Fanele ngizithengele izinto. Imali la. Lo ngale lokuthi masami sosebenza ka-KFC. Ubona uThabo? Yeah, lo. Sami sosebenza ka-KFC. Ngitsethe i-CV yakho uThabo. Ayezini. Asimarazini. Funa isiza implan ezi-Valentine. Emtshelele lo. Exactly. Yabona le plan le. Ukukhuluma noboss. Fana fake umsebenzi. Yakwenza ufuna umsebenzi. Yeah. Mara phela masaqala. Funa 3000. 3000. Awu uyasebenza la. Uyasebenza. Hey moya, i-rent yami. Mancane. Angibhadali rent lami. Hey. Wakhe la. Kwami lezi. Yes, lo hlala ndi. Umbangele. Bamoya. Na imali ye-rent. Kanti ukoleta abantu abayingaki? Le plan. So le plan leso. Boss. Yebo.
Man, boss, yazi lana yazi neyinkinga la boss man. Inkinga zani manje? Hayi man boss, yazi kokucala nje. Kunzima man. Yazi uJanuary nyamnyanya. Yini ngathi ugesa ukho lapha? Yabona boss mina ngezinye izinto ngithi boss mina bheka. Ngicela usindele i-5,000. Eyi bona nawe inkinga hayi. Hayi phela ngithi Valentine uzoyisenda. Umuntu wami phela lana udinga amanzi okugeza. Uyabona boss ne waphinda futhi wakhuluma into lekhuluma nasi. Ngizuza lapho. Nasi uzobona uzokwenza. Ubame kancane ngisabheka la imali. Okay, bheka lapho, bheka. Ah. Ngimile. Tholile boss. Utholile? Oh, enyo. Inyovu imali. Ngikhona ukukusendela 1,000. 5,000 ezimpana hayi anyewe life. Emoya usaselapho. Uyabona ke plan? Kanjani manje ufuna amanzi okugeza? Kanti awekho amanzi empompini? Sami singene emzini yabantu sicela sibenzele izinto zabo bazosibhadala. Uthi sibuza uthaba. Mara uthi umoya ungena emzini yabantu. UJanuary uyabheda yazi. Phela uthola abantu abanamali yabo ba-broke. Cabanga. Basiceda ukuyenza lonke ibala labo bosibhadala i-R5. 50 rand ibalelwa nasa. Boss. Sabona ndoda Uthi kuyana ingena ne-5,000 yami. ndoda uma kancane ndoda Phela ngifonela umoya ngithi alethe mani imali enye mani. awuzohola i-370 maybe 70, 100 or 1,000 or million lapha. hayi 100 mfowethu Mfana ngeke send 1,000. Ayikho le idlalayo. shap ngizokusendela manje 370 Hayi 1,000 man. 100 Besta thabo. Ngitsheli athi umoya masambe ka siyenze lapha singene emzini yabantu sicela ukuthi sibaklinele basiphe imali. Mina ngimile 5,000 la. Nayo icelile ibhoza yakhe. Hayi le bhoza yena. Azange ngimsendele 1,000. Wena ngathi ngisendele 500. Izokutshela isitori ukuthi umuntu wakhe ufuna amanzi okugeza. Hawu. Musekhona amanzi. Sendele 1,000 rand. Futhi maybe wena uzokusendela boma 500 nyana lapha. Sami siyenze umsebenzi. Ngidinga imali ebisi. Yona. Bisi. Bese 50 rand angithi. Asami siyenza. Boss. yebo ndoda Uthi uyisendile ke? ayingenile i-370 yakho Wadawu. 100 Njengoloba. Makusendele 100 rand. Ngayithi. Bheka sibheke lapha. Ngobo. Hello. Vula man ngifuna imali yami man. Mali yakho? 3,000 ngifuna imali yami man. Akukholot man. So uyala man. Hey. Yangishini. Uzwenzani? Ngicela ne. Yewena, January asinemali. Hamba. Ngoba uholile wena ngisebenza. Hamba. Uholile man. Umntwana ufuna amakhimbi yonke into. Ngoba man wena ngikuphi imali la ngizange ngibalisele man ngikuphi imali. Ngifuna imali yami ke lapha. Hayi. Ima until March. Until ini? March. Ngobo, yazi ngobo ne. Khona manje uyazi ukuthi Valentine. Yeah, manje. Oje ngivela nontombazana okwazi vele ube nentombazana since ukwazi vele. Yeah. Ba uzozwela nini nje? Uzozwela nentombazana. Lethe ikubhadala imali yakho. Ngifuna imali yami. March. Ubona ungamangali kunetha. Hapo netha lapho phela. Hayibo. Phela hamba vele.
Malini? 5,000 kube 200,000. Ngiyageza. Sishele Ngizokubhadala. Angikubhadala uyangazi. Mina ubone sengibhadalile, ngibhadale ne-interest. Hey. Le mali le yeshebo. Sebo kanjani? Shebo se-Valentine manje. Uyabheda Ngicela wena. ngeshebo. Asikhathi umoya naye 20,000 rand yami. 5,000 yakho. Wakolotana. Abanye bayangikolota, abanye angibagoloti. Wazi mina ngizokukolota. Let's after the day of the Valentine. Hey, yayehla le mali. Uthi ngiyoyikhipha yayehla kancane kancane. Ukumalini manje? Sekusele nge-4,000. Yebo ngosobona. Hey man, boss. Oh boss, ngine 2 minutes ubheke. Awayifaka uboss. Imadoda man. Ngimfonele. Boss. Yebo. Oh man, yazi mara inkinga yakho ufaka 8,000, wafaka 8,000. Mister. Wala boss hlala uhluphekile man. Yazi Hey, amanzi man inkinga. amanzi ayenze njani ngenaphi indabeni zamanzi? Amanzi. Yabo abantu mebathi life. Ngenaphi manje mina lapho boss ngikhuluma indaba zeyimali. Life bafethu. Ngitshela ngelife baba lo. Benginginike ngalo baba lo. Hey, 9,000. Hayi bye bye. 1,000. Oh wesend. Yeah. Yo mina boss yazi wena. Sisho ukuthi ngizoba ne-2,000. Awusenda ke noma yi-3 ke. 5. Boss. Yabona kusasa emsebenzini bekithi ngizolova ngiyeza. Manje ngizosenda i-extra. Extra. Yeah. Yabona angilovi isifiti bekithi ngizolova. Mamela. Manje ushare nomfowenu cha. Na ngamsendela extra. Bye bye boss. Sure. Hey boy. Hey, uthini lapho? Hayi man. Life. Hey namthanda ulife. Hey namthanda ulife. Ufunani phela? Imali. Imali. Leyo Yasho boss lokho ngithumela na next cabanga. Yabo, angithumela na next so angazi manje ngizenjani. Ngi-Valentine manje. yebo ungabudlanga. Angidlele ngawo man. Ezukuthi Mama sekhaya. hayi ngimsendela nje imali next week. Valentine next week. Ngithathe namalanga ngifuna imali. Asibhange le mali. Ngiyesibhanka manje ngisabele boss uzothumela ngama-5. Masimtshela ukuthi njengoba mina ke bangigayekene ilentuzane 5,000. 5,000. Yabona okay 5,000 hamba ispenda ke le hamba. Boss uzobayidla imali yakho hamba. Plus extra Yezwa hamba uyidla imali yakho manje. Hey, umngani. Uyabona ke boss, yabona ngenza slip. Ngiyeza manje lapha. Ngiyabuya. Eyothi ngispende nami ke le mali. Ngiyaspenda ngibona phambili ke. Sala sivele so Ngafuni imali yakho musuku. ngeke. Uzothi vele uyevanga. Ye man aphuma man yazi ngifuna ukujahile manje. Umfonelile still. Awufune usube sixoxa. Yo hayi chawo phuma man. Yo. Hey. Jela ukuthi uzosipha imali yami. Ngijobisi. Indoda yamathosi. Ngiyekele une-5,000 angithi wena. Bathi kusendele 1,000 nyana.
Malini? Konta thina amanamba akho. Zakhona lapho. Yes. Oh no. Oh, hayi. Yazi, ufuna inkinga sayicharge-ile ngizobheka bangiqeda. Hey, le mali le Valentine dot. Mm. And 1,000. Mm. That means plus ngayikhi 100,000. That means 11,000 yonke. And waspenda kuma shop notshwala. E-office Ngisendele malini? 7,000 yonke le. Hayi, ngizoyispenda kahle-ke le. And ungaya ama-shop ngoba kunamakhamera. And uboss unawo amalentuza amakhamera. Yazi Asemashop. ngiqedelile labo bazongipha le 100 rand nje. Uyiqedelele nje. Hey, life. Hey.